Hey guys, do you remember when everyone used to criticize Karishma's performances? Yakhumbula. Bathi hayi uKarishma akakwazi ukuperforma, uKarishma performance yakhe yabhora. Hey, Karishma uyawathatha wonke lama criticism, awathatha wonke, wawamamela wonke, and now she's back with the banger. Now she has improved her performances, she has improved her stage presence. Unanama-dances amasha, she has new dances now, and manje uyashisa uKarishma estage akasabambeki, she's untouchable. Manje uKarishma uyenza imlilo estage, manje uyistar ayiso vele. Angigcwele baba. Bheka nje ukuthi manje uyenzani estage uKarishma, and ngiyajabula nje ukuthi uyakwazi ukuthi amamele nje mabamtshela nje, uyakwazi ukuthatha i-feedback noma maybe ingekho mnandi, ukwazile ukuthi ayithathe nje ayohlala phansi nje ne-team yakhe bazame ukuyilungisa, cause manje uKarishma uyashisa, manje uyi-full package. Abo ecaleni ngisho bebam-criticize nje bathi hayi nje akayenzi right stage, kodwa manje uphelele nje, ingane yabantu iphelele, uyi-full package nje, uyazi ukuthi uyenzani stage, uyashisa. Ama-performances wakhe kule weekend esuka kuyo nje mazobheka wonke amavidiyo nje, yabona la mavidiyo nje ngiwafake la nje, amanye nje amavidiyo nje ama-performances akhe kule weekend esuka kuyo, bekayenza umlilo, bekashisa 100, bekashisa hure. Yabo manje uyabonakala nje ukuthi siya kuDisemba manje. Uyabona nje mase uKarishma naye ashintsha nalabantu abamdanselayo. Angifuni nje ukukhuluma bad ngalamajita bebamdansela ne, kodwa hayi man, ngifila ngathi beba lazy, kodwa uyabona nje la mantombazana amdanselayo manje, hayi bayashaya ispan, bayenza nje i-team e-right nje, i-combo e-right nje, bayashaya isipani, uyashisa nje uKarishma manje, uyashisa manje, i-full package nje, kuyazwakala ukuthi siya kuDisemba manje. uKarishma vele uyosibeka kuDisemba, uceda nokudropa i-hotspot. Uyazi le ngoma ethi hotspot, if awuyazi nje uzoyibheka nayo nje, ushisa ngayo nje manje, ushisa ngayo nje wonke ama-stage awagibelayo nje, uyashisa uKarishma, ushisa wasani, ushisa wasani. And u-improve nokujive uKarishma. Yazi ecaleni bebamhleka nje bathi akakwazi nokujiva nje, akakwazi ukujiva, kodwa manje hayi angifuni ukucamba amanga, u-improve kakhulu, u-improvile i-superstar yethu, Queen of Likompo, u-improvile futhi, angifuni ukucamba amanga. Uyayishaya into yakhe, uyayishaya into yakhe. Ngisagcwele namanje, ngisagcwele and ngi-proud and ngiyamjabulela nje ngale improvement ayenzile when it comes to ama-performances akhe, cause manje umlilo nje kuphela lo nto asinika wona, umlilo nje kuphela. And naye ngifune azi nje ukuthi siyayibona nje le nto ayenzayo, siyayibona nje le mizamo ayenzayo, le rebranding ayenzayo nje, siyabona nje ukuthi uyayimisela nje ngokuyenza sure ukuthi i-brand yakhe ihamba kahle, i-craft yakhe nje ihlala kahle, ihambe kahle. So uyabona nje ma angaqhubeka kanje, awuzoba ile superstar vele ayiyo nje. Ma angaqhubeka kanje, uya kude, uzoya kude kakhulu, uzoya kude kakhulu uKarishma. So yeah man, bengifuna ukumtshela lokho nje ukuthi hey, ama-performances akaKarishma lately ayenza umlilo, ayashisa nje, ngigcwele. You've made it to the end of the video, and if you haven't subscribed, please subscribe, as I'll be dropping more Likompo updates here. Pila, I'll be dropping everything that has to do with Likompo on this channel, so please make sure you subscribe so you can get that notification, when I upload. Yes, bye bye. Ube righty, over sharpu, ube grandi, ube nosuku elihle elifana nawe. Bye bye, ngiyakuthanda.